Usegcine ephumela obala umongameli wamabhinca uNgizwe Mchunu ngamaqembu okumele avotelwe ngeyi-29 Meyi. Ngiyezwakala abantu bakababa. Angiyibona ingasami mhlebe. Awu yabafana ngenambona zazo. Ngikela shamari. Anifisi ukubona umongameli ophethe izwe ngemanje onjena nje. Yabo. Phela lokho ihlathanya nekomenti engancipha nje leyo nale structure is right, correct. Yabo. Kube ku right. Kanti leyo sikhathi yeqa. Awuthula wena athanga abazala baba. Hawu mama. Uthema usebhanweni for the first time in your life. Uzonkonkozela emoyeni, ukonkozela abazali bakho. Yakubula ka. Uthumela umndeni, umela umndeni. Akuseni 80 days. Emoyeni. Ngaza wethu. Hleli la. Mfana senoyisa kafuseke mana ndini bana. Yebo. Asinaba abathi. Hleli lapha. Ngizwakala yini? Oh, ngizwakala. Hey umsuzo mningi lapha ekhona, umsuzo lapha ehamba ishipha ngendlela lapha. Umsuzo wembongo la uphele phela iphela amasaka. Ithwele imbewu, ithwele umquba. Izibe lesilonde enkolo. Uningi uyashipha lezi zinto lezi. Awubu. Awubu 40 mhlambe. Awubu 45. Plus njengokuthi ngibuzonye. Smart. Cha mangabe ngizokala ngane ukuthi ngicela ukuyiqala inkulumo yami. Ebisese imakethe nje. Awukhula kahle lokho na ngoma. Si live. Ngicela ukubonga nje kakhulu isitudio sombuso wamaciko ngila isitudio sombuso wamaciko. Njengoba ngumile nje ngikahle kanjena nje nginjena nje. Yabo. Njengoba ngibona. Bathi ngiyabona ukuthi ngimuhle kanjani. Ngila kumbuso wamaciko. Ngingizwe umlando wamchunu the president of the Bhinqa Nation. Njengoba ngilapha nje nganza kwethu ngizokuthula inkulumo ebaluleke kakhulu ethinta imicimbi emibili okomcimbi ozoba se-workshop ngomhla ka-18 ngesabatha naleli lapha ePeople's Park kusethuza nje wase-workshop nje abantu abase-workshop nje funa bazi ukuthi bane-entertainment yabo nje inkulu kabi engeweekend enelana lapha wonke ama-artist ongasiwacabange azobe ekhona ngomhla ka-18 lapha ePeople's Park la ngibize khona imbizo yamabhinqa bese kuthi ke ngakusasa ngizobe ngisegoli eGP's Park lapho sizoba khona nomuntu oyenziwa nomfesi emnyama nobheshu noba kumvuka Mchunu MC Ngubane uMatomela lapha eGoli nomshazi skiti ingoma namaciko amaningi futhi azobe ekhona eGoli amanye azobela kwaZulu azobe kwazi futhi kuphinde futhi abeseGoli ngakho ke ngizocacisa kabanzi ngokubaluleka kwalembizo engibizile njengamanje nganza kwethu ke njengopresident wamabhinqa uNgizwe umlando wamchunu ngifuna ukusho ngokungahlonisi ukuthi abantu sebekhulume kakhulu bekhuluma izinto abayithandayo ngendlela futhi abayithandayo kodwa mina ngithule namanje ngisathule ngibiza imbizo yamabhinqa nje sasivumelene kusukela eqaleni ukuthi uma ngabe kufika isikhathi sokhetho siyovumelana siphinde sikhulumisane ukuthi ikuphi la kufanele siboleke khona amavoti sibaboleke hayi sibaphe noma sibe ingxenye inhlangano yabo sibaboleke amavoti savumelana konke lokho ukuthi kuyokwenzeka kanjani futhi ngasiphi isikhathi futhi ngaphezulu kwamapha amadimandi akekho ngazi ukuthi selokhu kwathi iqembu the dawn of democracy amabhinqa amaZulu akithi alokhu encindezele njalo umculo nje wesintu angiphathi ke macindezelo ethi indaka zonke zininhlanga vele nje suyizi vele sesithuneni straight ngoba kunesisho samangisi
saphesheya esithi lapho kona semelika mapholoba elithi ke if you have made it in New York you can make it everywhere. If you can make it in United States of America you can make it everywhere in the world. Namanje lining as Africa leso sisho siya qualify. If you can make it in the Zululand, in the Zulu nation, in the Bhinqa nation, you can make it everywhere. We are not an easy access. We are not an easy people. Being proud of who we are can never prohibit the future or means the oppression for other tribes. Ngifuna wonke umuntu owaziyo ukuthi ungubani aqhubeka azazi. For an example, even before I start, angikwazi ukungabongi ngconcoze into enhle kangaka. Ubani owayazi wengane zakwethu ukuthi kuyoye kube nengoma kithi ingoma ema-universities ahlukahlukene. Iningizimu Afrika yonke ngoma Thursday, West University, ngoma Tuesday, UJ, ngoma Friday, DUT, ngoma Thursday, eMangosuthu universities. Lento ebesiyibone ihlanganiswa umapholoba ama-universities ngizangakhala mina kungqongqosho ukuthi hawu lezi ingane uzisafunda nje othiwa ziyafunda kwathiwa mangobuka ama-result azo ungangangala very iningi lazo zayiphase ngo-distinction. So ukuthi kube nengoma ye-student ehlanganise i-student ama-universities aKwaZulu-Natal lokho sikushayela ihlombe elikhulu kakhulu. Futhi ngeke singabaza ukuthi ngonyaka ozayo kuzoba ama-universities onke aseNingizimu Afrika ngoba uzokhumbula ukuthi ngike ngamenywa eCape Town, ima-universities zaseCape Town ukuhlanganisa i-students zaseCape Town zonke zangibiza zathi umongameli wamabhinqa lapho engazangasho khona ngathi mina cha siyabuya lapha sifuna kungene i-TLB i-level lapha kuyi-Table Mountain nama-Skalvator ukuthi akwazi ukuthi kwakhiwe isikole sesine eCape Town. Ngikhuluma njengomuntu wakwaZulu, njengomuntu oyibhinqa futhi owazi ukuthi kupho okusifanele. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi ukhona umehluko owenzakalayo. Ikhona intshisekelo nenqubekela phambili eyenzakalayo. Futhi ukhona i-influence. We are the only nation, Bhinqa nation, where we can easily prohibit drugs, teenage pregnancy, women abuse, and and the drug abuse. So, and alcohol abuse, not drug abuse. Drugs are prohibited at all. Into ebalulekile ke la ngane zakwethu ukuthi ke uma ngabe uyibuka yonke lento la amanye ama-genre thina abantu abacula umculo wesintu ohambisana nesiko nenhlonipho nomongo wokuzazi ukuthi ungubani, noma ungumTsonga, noma ngabe ungumTswana, noma ngabe umNdebele, noma ngabe umTebele, noma ngabe umXhosa, uyimpondo, ke uyishangane, ufuna uzazi ukuthi ke ungubani. Yinto ke ngabe nifunda kithi thina njengamaZulu. Mina ngiphethe lonke nje ngamabhinqa, amaZulu, amaNdebele, ngiphethe lonke nje. Kodwa ngikwazi ukungayishaya isifuba ngithi ngumZulu mina, ngumZulu mina. Hey, khohlwa. Ithi phele salo lelizwe. Uma ungafuni ukuba ingxenye yamabhinqa, fusa, phuma. Uhambe uyokhuthuza lapha uyofuna lapha na kopapasi bonke wenze njalo. Uyoklina ingadi zabo opapasi. Umlando mina ngosemachunini ngizalwa kwaZulu. Amakhosi alo anqoba ngisesandlwana. Aboshwa ngisho phesha kwelwandle indlovukazi kaMsweli yaphatha iminyaka eli-10 la kwaZulu. Yaza gcina yakhe isigodlo ukuthi uZulu usezinyoka yathi kusenyokeni. Yabuya inkosi ngesikhala lapha kuthiwa kusesikhaleni khona kusesikhaleni senkosi. Ucetshwayo ibuya ngomkhulu phesha kwelwandle. La yabheka khona indlovukazi yamangisi kwathi bakuhlangana amehlo kanje nomnyama ongabele base kwamangwena ngonyama unyathe emnyama kandaba inkozi makhenkenene
lapho khona uQueen Mangisi Elizabeth wavele wangena eshintshile ngaso leso sikhathi ukukhomba amandla ethu njengabantu bakwaZulu. Namanje amakhosi umdlalo ilembe umbumbiso zamazulu utrend okudlula yonke into ekhona. Namanje ke ema universities I am very proud as a president of the Bengal Nation yokuthi umsebenzi enginikwe isilo samabandla wonke ngiwenza kahle futhi ngiyawenzisisa uma ke intsha yakithi ishiseleka kanje ihlabe kunqamuke kukhasha umkanja kuleli izwe lakithi igithi ingoma intombi siyiphethe kahle intombi into lapha ongosaliwe uhluleke ukuthi ufake izandla lapha uyaqhuma yakhe leqe intombi yathi hey ngijonga mina usaliwe lapha ngazi usaliwe bese fofaka isandla sekwenze ishaya usaliwe amashansi Avoid, please. Usali umuntu oyigoso. Ngicela ngingabe ukuthi umkhathalisa nebhofu. Kwehlule kusikhevane lewubikibikwa umsebenzi. Kwehluleka uzimnyama lezi intakataka zawumsebenzi. Kwehlule kukhonkothi lokuthiwa ilokho to DST. Yabona futhi ipepe namanje nje kuthiwa kuyafa kulelo kuthiwa kunabhathathela yabona kuthiwa uyifuthi angijobulele umngakho nje uyathuka ebusuku fama ke akuphuza kahle nje nopaqeda isekahle bakhulu uvela dose ipepe ayifuthi pe athamuye mina ngikhumbula ibhofu usale yokhulula ubani ngoba naye uyisihlole sebhofa futhi ibhofa lakaze libe nensile emsweni cha isile ngaba nawo bona wayi usaliwa umuntu onensile ngisho emsweni hayi salungijana bese ke okubalekile ke mabhinqa ukuthi ke sibonga kakhulu kuhulumeni wakithi kwaZulu olwa ubaba uMahlaba udokotela ukuthi ayixhasa ingoma yakithi into enhle leyo ayixhasa ingoma kaMapholoba ekuthenini i-student ihlangane baphinde futhi babe yingxenye yengoma futhi le ngoma ekuthiwa ibaza lonke okuyinto enhle futhi leyo nto leyo ngoba yinto esihlanganisa sonke njengamabhinqa futhi ekugumezela ubuthina ingane ngalesikhathi uyinikeze opportunity yokudlala iyadlala iyakhathala iyalala ivuka ekseni iya esikoleni mayifika esikoleni iyafunda mayiqeda ukufunda iyabuya izoxoxa inkomo yasenga so itrend yengane iyakheka ingane ayinayo isikhathi esiningi sokucabanga izinto engenayo engayenzi sense njoba ninika ama TV game nje ucabanga ukuthi idlala i-TV game ingane kanti ibuka isex hlala impilo ezingane kwazi ukugqekeza ngisho amafoni ngiyeza ukuthi uma Mkhize lapha wathatha wajile bese semncane lo fala lo ukhimulo imfala to wamqashela la ngoma ibashamo uqasha amashayini phela amphekela awamphekela nezidekhiwa ngizithi ulo ukudlala ethi uMkhize ethi ufuna andibisana kwazi ukuthi adle kahle kanti uyedwa phakathi ungayindibisana afuna ukudla ungakudikile wayesemncane yebo madikile ukudla kwandibisana kutsho kwathi manje ugogo bakamkhize akavakashe emakhaya leyo wanqaba wasithi hayi no it's fine because his mother grandmother hayi wahamba mayibuya andibisana sesitakata usezidudla zomsebenzi kodwa yini kodwa cha ugogo nje bephaka ukudla anike ingane isidle ndawonye ube enjoya i-competition yokudla kodwa sekukhokhela odokotela kwathiwa abajova andibisana afutheke wayengabi nantombi lebhola uvelani wena ngabe ujabe sezashona into ebalekile ukuthi njengamanje ke
kwazile ke ukuthi ingane zakwethu kube nengoma kwaZolonke, kube nengoma yama students okuyinto eyisignal yokuthi siyaphambili njengamabhinqa. Kwaphinde futhi kwathi namhlanje as a historical day kwenzeka isimangaliso umongameli kaZwelonke la asayine khona umthetho we-National Health Insurance. I-National Health Insurance isho ukuthi ishinto eyiningi eyisakuchazwa. Ngeke ngizizwe manje angena emakhanda aduma nje. Ayaduma nina nithi zonke izinto zenzela ukhetho nani. Shuthi ngisho oxygen nje liphefumulayo nina. Hayi, yosakwazi ukuphefumula nje ngisho ingoba vele lodwa delele oxygen ingoba uyakhankasa uNkulunkulu ufuna liphi ivoti. Fuse kani ntakiwe. Niyahlanya nina. Vula likona mase nihlanya. Hayi ngeke. Le oxygen le hayi ngeke. Yini phefumuleka kalula kanje. Ufuna ivoti uNkulunkulu ngeke ufuna ivoti ayikho lento leyo. Lezi phuphu man. Use your common sense. You must be smart enough to see the reality and the future and challenge any situation that is coming across you. I am the leader. Uhita. What is it, chairman? Yabona ngikhumbula the survivor of the Nazi concentration camp during the Second World War. Wakhuluma amagama anzima kakhulu. Ucommander wamasosha wathi to live is to suffer, but to survive is to understand the meaning of suffering. To live is to suffer, but to survive is to understand the meaning of suffering. Why zungezwa amasosha enazi concentration camp ayisifile wonke naye bemicabanga ukuthi ufile yayisihambi aba ngoba bakuzitubu zodwa kanti uyaphila maye yedwa phezulu bafowabo bonke belele phansi wayiseshona amagama. What to live is to suffer, but to survive is to understand the meaning of suffering. Namanje asikwazi ukuyibonga ukuthi into enziwa umongameli uSirilo Ramaphosa ukuthi akwazi ukuthi ahlanganise abone isidingo sokuthi amalungelo okuphila, ilungelo lokuphila lengaphezulu kokuthi unemali engakanani. Asishaya ihlombe lokho. For a president Cyril Ramaphosa to look beyond ukuthi South Africa, how much does it suffering in terms of economy and in any other issue, but to understand the health issues ngoba umuntu uyophila ngoba ephila. Kodwa after i-COVID-19, after a disaster, after ingculaza, to have a national health insurance bill being signed by the president, that is noble. It deserves the round of applause. Irregardless, ningambuka ebusweni. Bukani isenzo senzile ngoba akusona isenzo sakhe. Whatever he does when he's there, he's authorized by the rule of law and the oath of being a president. Nitshela mina ke manje uzibala hayibhenci. Angibona. Hlambiyane. Bese ngiphinde futhi ngibonge into eyenziwe umuntu uyenzile eGoli. Mapholo kwana umfana udawa yenzango lokho. Mana nomfana ongabhemizanga. Ujayiva ababhemizanga nokunjana. Ubiyeke indaba yoshuyi nomtekhala ababoshwe uyidayisa. Ujayiva bana kuyenziwa. Bayibhemizanga. Kodwa kwesemthethweni okwamanje. Kodwa ke cha, we can't encourage the young people
bemasango sengisho ukuthi ke ebubini abenzayo into yenziwa khona ubuhle obukhulu ukwazi ukubuyisela umaskandi la owaza kwakhona maskandi ngesikhici angazi lamagama wawashoka kangakanani uphuze chemist nowashe emhlophe mawufuna washe emhlophe nje ngeke umthole umangise ukula live uye kuphuze chemist ngoba phela naye uhamsana neziphuzo ukuthi ubuya naye abuya cabanga ukuthi yafuna ntambama is motto is kanti uhashe naye uphuzela manje so ibaluleke kakhulu lezo umuntu yenziwa oduma kahle osiciba umfoka Dlamini Osminov bafowethu ejob well done that live performances that you have created in Johannesburg ngifuna ukuthi sabalale njengoPresident Mabhinqa ngiyangiblessa ngiyalincoma futhi ngifuna isabalale lonke izwe sibambisane ukuthi ithi phambili bapholoba ngeke usihlule lokho mfowethu ukuthi ama live shows enzeke ngoba lento yama live performances iyona etshengisa iskills ukuthi singakanani futhi ngiqiniseka ukuthi enhliziyweni kaSicebi nasenhliziyweni kalompalo duma kahle nomzukulu bangafakaza lento engizoyisho manje umuntu lokho alwa njalo efuna ukubuyisela amaciko akithi ekutheni laqule live uJava wena ukhelwile ethi puti nyalo la bafana ngithi mina lento emayimini no kusho ukuthi manje ke indlela ethephe indlela ingasithatha isifake kwi wrong direction but the live performances are the key and are the future and yona into ezoyiqeda wonke umthothovu yamakhehla ethi dumile engazi fuck all engakwazi ukushasa iginci engakwazi ukula live engakwazi ukukhuluma indaba yakhonkotha njengezitsha good siyakhala ke manje yeah uyabonga uNkulunkulu ngibambezela isikhashana nje namshembe noma idethi yokufa athi yadlula kodwa hawu ngiyabonga ngibambezela ukuthi ngibone laba bantu bephupha live going down kade ngasho ukuthi baphezulu emadepression ehlaya kodwa iphinde futhi ke nganza kwethu sengibheke emaphethelweni ukukhuluma kwami angikwazi futhi ungancomi enokhetho kodwa indlela eniyiphethe ngayo nangendlela amaqembu ezwe akhankasa ngayo kuyakhombisa ukuthi ikhona indlela yokubambisana nokubekezelelana umlando ngomlando bafowethu ababe ngakubona ngoba omkhulu thina sikubonile esingabonga nangathi la zokubona ingane zethu ubaba uNcamalala usungule iqembu leMK elisungula nje unomlando omuhle la kwaZulu ilona kuphela umuntu omdala esingambiza ngeqhiqo esisele nalo la kwaZulu after umntwana wakhe ngene besiyiqhatsha abapholoba sithi sinomntwana kwaphinda ngene sinomshulusi lapha kwaZulu sibonga sinconcoza sithi kwazi kwakuhle saphinde futhi umlando umntwana kwaphinda ngene ayikho into esinga alikho isokona nasici kukhona izinto eziningi azenzile khona futhi namaphutha wesile kodwa singakhohlwa ukuthi wasibumbela isifundo sesithu saba into esiyiyona ngasikhohlwa lento ngoba uyena uhulumeni oqala after intando yeningi from 1994 umntana kophinda ngene akuzange uzokwenzeka lula lokho futhi nabahola abaningi abaqhamuka eqembini lomntwana kwaphinda ngene okuyi ANC before asungula inkatha balapha kwaZulu okungona babulanga libalele Dube ophikisa kaSeme owama phezulu kwamangisi eCambridge University is the first black African president owayegcotshwa
ethwala imiyezane owasho leli gama elashotha bombheke eParliament kwakungoqala ngqa phezulu kwamangisi ephelele wonke ecolonize umhlaba uqeda uDr Seme wathi I am an African. It was not fashionable to say that word, even when you are black, to say that you are an African. But Dr. Seme has been bold enough to say, I am an African. We can never forget that. We can never forget Ubaba uMandela, owenza a symbolic historical moments, ukuthi 1994, afike azoma phezulu ekhanda lethuna lika baba uJohn Langalabalele Dube umafukuzela owathi mayimile lapho evuthe koqala qa wayese salute ethi angithi phela kwakuyisosha lumkhonto isosha lomkhonto wesizwe wayese saluta uthe mayisaluta wayesekhuluma amagama amakhulu avusela uhlevani umuntu ozaziyo ukuthi ubani what dear Mr. President, I am here standing here before you to tell you that today South Africa is free. Amagama lawo kaMandela, the first democratic president owabusha 5 years wakudluka ongazange idazi nkani ongazange za recallwe ongazange aze agwichize wayihlalela wasaba usikhankasela kuWorld Cup benotutu lo baba lo nezwe encane lo yalala na umdayiso kumnyalo wayenezwe encane uthiwa ututu bahamba bayosikhankasela le phesheya bahluleka baphinde babuya wakhankasela isibizelo kanje badela wayikhutshwa ngcola lidudla lisibona baba lo unganga kuyanga letafula lo bathi uncane ebhalfa ngiyawo bokhankasela sayitholi World Cup yabona sizwe thina kuthiwa wakhona isiphatha shop asivulayo Mandela hawu uthi uthela mhlanje mapholo usuvula isiphatha shop uyathi uthela nawe le kwaplo na usevula sakhe isiphatha shop where we will unite as black people yikuphi la sokuhlangana khona eAmerica umntwana eAmerica i-Black American yebo ngizele yes ngachama internationally ngikhama local ngazala umntwana phesheya kwezwana amagama akho umahluleli umhlangano wesizwe mchulu yebo yala uma nje abashaya iqala isibhakela ngithini wambayela lo kuma isibhakela ithi wrong different amount mayiqala ekhuluma nje ngisizwa lezi ngisasikhuluma abaqhuma kangathi laba igwinya lehle kahle lamphinjele vele ngiyenya ushonelela akwasale ekhuluma yena yani nombona ngenye la kunamaqembu ezepolitiki awuthuphela Republicans and Democrats la South Africa kunamaqembu angaphezulu 400 amagijimi inkantolo wala kunjanini abelungu bahlekisa ngathi siziphuphuza belungu kodwa okubalekile ke ilokho bengikusho ukuthi umlando kababa umntwana okwaphinda ngene asoza ulibala wenza umsebenzi emihle imfundo ama-cultural groupings ayiseyikoleni wahamba waze waphinde futhi into ayenze ekugcineni kunayo yonke uthe noma ebukhosini bethu uvela amabatha akhona akangathatha ingcindezi wasebenzisa ubudala neqiniso lomlando yokuthi uma engase kube khona uguquko alwenzayo endlefolo kwaZulu umlando wakwaZulu uyoba nesishwapha wama kwaze kwafika lapho kusithela khona ilanga lakwaphinda ngene Emile umntwana waphinda ngene wathi nguye noma ningambeka amabala nguye onguye noma ningambeka amabala nthini manga ngithi akusuye umlando wakwaZulu ngaba yesishwapha
siyokuhlonipha size siyongena egodini umntwana kwaphenda ngene umuntu omdala akawenza njalo umlando wakithi lo kwaZulu mapholo wenze njalo kumuntu omdala mawungawo ubuka nje inhliziyo yomntwana kwaphenda ngene elibeni lakhe edlizini lakhe ubuka ukuthi ikhlazo zingakanani ezilenga la ilenga kuyela njengama packs angazange zazi aduke ngazizo ukuthi zingakanani amangala siyabonga ke lokho mntwana kuphinda ngene siphinde futhi sibonge ukuthi emlandweni wakwaZulu awukakaze from King Shaka ngaseza ngakhona mase ngibeka ukuthi King Shaka bese kucitshwa kwaMpande umlando wakhe njengowange noma ngesisantwana namanye abakhosike ayenzile imlando kodwa umuntu ongumZulu phakathi obese sikhundleni esibatshazwayo njengesikashaka owalamushaka ube uJacob Gedlehlekisa Zuma yingakho abantu abaningi bathi mabela kwaZulu beyinkatha bathi hayi cha sozivikela isifundazwe sivotela inkatha kodwa national sovota sithi hayi ake sinike yakithi ithuba ukhongolose iyophatha umlando waziwayo is an open secret we can't deny that and okwesibili futhi efike yakithi lapha aba accessible ngikhumbula umlando engawutshela ubaba osezumchulu ethi kimi hey yazi lenkunzi yakini lapha yayike kune holiday lo 2 weeks emnikeza upresident kanye ngonyaka uthi yona engakuthatha le holiday lelo yayivele iyenkandi yohlaba inkomo uyifice ngo2 eyidata imelo yamakhiwa ngakanani abantu bazilethi ikhalazo lokho buholo obu accessible kodwa ngalikho kwisekolo ngamasici kodwa siyabonga ngamalalo wakwenzela izwe laseNingizimu Afrika bese ngiphinde futhi ke ngithi ke nganza kwethu last khona ke njengamanje ukuthi kukhona amaqembu amaningi kangaka lethu ngisho ngamabongo nje yabona nje yabona ngiswele idumo yabona bakhona idumo abengeyifutha zonke lezi zinto lezi yabona ukuthi action SA yamanyala futhi musanje lokunikala noma kuthiwa wenze noma kuthule uJojo Thenko wezinjani futhi lo kuthiwa uthi for sack lenja ngiyibonile lapha eCarlsfontein le mlungu loyana egcwalisana ngamaphara lapha uNkulunkulu wami amaphara ngibone amafulu pase phansi kwabridge lapha mina lo muntu akala nokhipha semuntu kodwa kuthiwa kade yokhankasa lapha ekhankasela iDA kuthiwa ingcumnyi iDA ukusetshenziswa nibe idisplay emphakathini is totally wrong. We are talking about the reality here. Lento yenziwe iDA lapha iqoqa abantu abamnyama yini ningaqoqa abelungu bakhona sibabona abelungu bakhona phela kulo province. Akubona ngisho ukuthi umlungu lapha umlungu bayedwa futhi nawe yazi sikitazwa nina besilo ngena ngayibonga kodwa mhlanzi ngisazingele yamfana lo imbonga lo yamfana lo yamfana imthimisela ngamathi la kuyile ngani uphuma khona lapho cha lutho Wasuba ngingi. hayi lutho hayi ukho phela ukho mara emphathi abantu iphathizo umphathizo ngalazi funa ulazi nalento yenziwa inkatha lapha eNFP ikhankasa lapha noma igcuca uNkulunkulu abacabanga bafethu uNkulunkulu wabishembe yabona nje imbuzi egulayo yabona not imbuzi yabona imvu mayike yagulaza oqotho ubona yabona ubustrong yabemvu yabona iNFP ifana nemvu esiqotho ubona mara yabona bakuphuba usiphuka lo yavolo lo usiphuka kutheka uzondiza ibhalo lapha whoever authorized that in an IFP was nonsensical yayilongo leyanto ukuthi iyakhankasa iIP nephila uNkulunkulu wami naye yayizamela igcuca kunjalo benenkinga benjalo bengazazi noma bayaphila noma bayaphefumula engazazi yabona lento kuthiwa
akazazi umuntu uganile noma akaganile noma umyeni wakuja kodwa umyeni wakhe kodwa uyihamba umuntu nomunye umuntu yena baxabana ingane ezihlala kubo umyeni wakhe yena uhlala emqashweni akathandi nje kuba akabuyelele ekhaya inephinde kanjalo nje kodwa ke wrong lento ukuthi inkatha ihambe iyobhabhaza ibhano leli engabali lapho ke yabona amabhinqa amadoda eyabona amabhinqa lo kopho lwebhano yasabasala ukudadaza kanjani selokulindise one way selokulindise one way ibhano lapha enkatheni irong yeyilo nje kakhulu leyo that was totally wrong yabo totally wrong ngazihloliseke lokho funa nibuze ukuthi ubani wenze lokho ngoba you must never be too desperate because you got a very good and umuntu one track record enhle ubaba uNtuli umkhaya wamphemba umpemba nje uwaphatha kahle kahle kanjani manje ukhinqetshwa uphethe kahle nine lokho nje premier candidate right asikidingo sokutatazela nize neqe isidingo salokho asikho abantu bami nabantu bakababa bazozwa ngami Saturday ukuthi sibhekephi urong ukuthi nami ndaza nize nenza izinto extra urong lokho kufana nabo nje laba omntolo behambe lokhunda kahle lapha mayinwaye kahle ilomshini okundla ikanya umnwaya kahle la bese buya esangane thatha ifoni ezoxhela uZuma yabona ezoxhela uZuma isidingo salo asikho uZuma ngokosiko lakethu kwaZulu ubaba wethu sonke yabona amaphutha awenzayo amaphutha akufanele nidile nawo ngokwezikaqolo noba nenze iphinde nidile nawo ngokwenhlangano nangomthetho sisekelo finish yabona ngoba mawona community disrespect there is an automatic campaign against you ifana nse yabona into eniyenza kuZuma iyafana nse nalento eniyenza lapha esilweni wena ungabi uthula sizwe unduna kolo kaZulu ngokuthi afake ipolitiki lapha futhi usemusha futhi ku-sensitive njengamanje okurong ukuthi agaxe ipolitiki afuna ukugaxa ipolitiki engaqali eyiqalele engavuma phinde uzoyimixa nalapho wayirong nalapho kodwa kwakufanele udume umyeke alinde agawula alinde bese ebenga lapha nalapha njengamanje engenza kwethu sengikhona kubalekile ukuthi ngicacise ukuthi amaqembu esinawo njengamanje mathathu ANC okuyona yasikhulula eNingizimu Afrika yasivula nomlomo ukuthi basikwazi ukukhuluma phinde kuzoba iIFP eyasungulwa uMangosuthu Gatsha Buthelezi umntwana waphinda ngeke indaba zomntana bese kuzoba iMK le egcwele inkantolo esungulwe ubaba umongameli uJacob Zuma abanye khohlwani imiyane futhani ngedumo yonke lento ngicela ukuthi i-debate yethu ibe around these through 3 political groupings mina njengopresident wamabhinqa on Saturday la eThekwini ngizokhipha i-direction bese kuthi le egoli ngikhipha i-direction ngomhlaka 19 kodwa asizuchema asizukwenza izinto ngengathi asazi sisinjani sokhuluma iqiniso njengoba linjalo futhi laba abangithukayo laba khona le miyalo khona izimfengwane lezi ezaxoshwe ematekisini lokho uzimpempe lokho kwami ukhonkotha la angikwazi ukuthi ngiyadela lokho umsajithu isikhathi angikwazi usibala idede lemfino lapha bayidlela imfino enye idede lemnyama kanje yaleyana lelo kwangapha umuntu bayangisanela nje abanamlomo enibona bekhuluma into abafuna ukuyikhuluma abayikhuluma into abafuna ukuyikhuluma bangangifunzi mina ngoba mina mangakhuluma mina ngeke uze bemnende kumuntu
uma befuna bona lezi inhloso zabo abayifunayo abethu ukujula kaphambili. Sawubona Duduzana, ngiyabonga.